Siyabingelela emakhaya. Nikhuluma noThandazo, uMtungu Mlazi, Mzilikazi kaMashobane, eJozi, Soweto, eZola 2, Zola South ngokuhlala. Ngiyabonga kakhulu kulaba abasubscribile balikhulisa ipage lethu nomsebenzi uyakhula. Sicela nalaba abaqalayo ukulibona leli page bese bayasubscribe, bayashare and bese bayalike. Namhlanje ke ngizokhuluma ngamaphupho ukuthi amaphupho ayini. Amaphupho ayimap yempilo yethu ukuthi iyapi. Amaphupho siyawaphiwa umvelinqangi iJehova, siphinde siwaphiwe idalwa zasemakithi ezithunywa ziyasipha amaphupho. Njoba sike sakhuluma ukuthi mawunesithunywa umlayezo uthola kabili, uyawuthola ngokuthi uhlezi uvukile uphinde uthole noma usulele. La ekuphupheni siyaphupha izinto ezinhle nezinto ezimbi. Kodwa esizokusho ke namhlanje sizokhuluma ngokuthi uma uphuphe amaphupho amabi wenze njani. Ake siveze ke la ukuthi ukuphupha nokubona akufani. Khona uthulele kufika isibonakaliso. Sibonakaliso ke asifani nephupho. Angikwazi ukuchaza kodwa kuyahlukaniseka ukuthi la ngiphuphile la kube isibonakaliso. Ezinye izinto zikamoya awukhona ukuzichaza kodwa uzizwa kuwe. Lana ke ekuphupheni iphupho elibi, ikakhulukazi uma libuya, leli phupho leli selikuchazele ukuthi libi, lizomosha impilo yakho, khona kubo kuzokwenzeka empilweni yakho, wenze njani. Asichazi amaphupho kepha sichaza ukuthi wenze njani mawuvuka, ngoba waliphupha iphupho elibi elithreatenisha impilo yakho, waliyeka lizokwenzeka. Isibonelo nje, uphupha iCobra emnyama enamazinyo. Yabona lamazinyo lawa ubona ukuthi ikhamisile ifuna ukuqeda. Mawuthi ayibheka imnyama, ikhamise ngayona ndlela ukuthi iyaqeda manje. Alidlali lelo phupho. Mawuthi ayibheka isekhanda lakho, awuvuka uyeke. Lapho ke uvuka uthandaze. Sibizelwe ekuthandazeni, uvuka uthandaze. Umthandazo unamandla wokuqeda izinto ngalesikhathi samanje owusho ngaso. Kusho ukuthi leli phupho njengoba lifikile lizokhombisa wena ukuthi khona isitha esibi esikuvukele enesisho ukuqeda ngalesi sikhathi samanje. Asidlali manje, nawe akufuneki ukuthi bese sowuyadlala, kufuneka ukuthi bese sowuyavuka nawe bese umemeza umvelinqangi aqede yonke lento oyibonile ibese iyafa ngaleso sikhathi. Ungalindi ukuthi lize libuye for the second time. Lelo phupho linzima, phupho lenyoka emnyama linzima. Kokunye ke uyaphupha umuntu omaziyo nje futhi ongasisona isitha sakho, kodwa umphuphe uyahayipsa njalo, uhayipsa izinto. Uthi uphethe ikomisha ahayipse, uziphupha uphethe iTV ahayipse, or uthi ubona umuntu ukupha something njengemali, mhlambe ubaba wakho noma umuntu nje osebenza naye ukupha imali, aqhamuke lo muntu ayithathe njalo uma phambi kwakho. Adlali lelo phupho. Unesitha esifuna ukuthi usikhuze kanzima futhi ungadlali naso. The minute uqala uphaphama uyasikhuza, uzusitshela ukuthi yes bani phuma uphele emaphusheni ami, angisona isihlobo sakho. Noma kuwumngani wakho umtshele futhi ukuthi umngani wamanga, angikwazi ukukubona njalo uthatha izinto zami. Umtshele futhi ukuthi uhambe, aphinde ubuye. Unamandla ukuthi ukwenze lokho. Ezinye izinto azidingi ukuthi uzuyolanda iswasho.
Ezinye izinto azidingi ukuthi uzuye kaMama Mthandazi. Zenzele. Khulume, unamandla wena. Lithe izwi likaNkulunkulu kunamandla, afihliwe emathanjeni akho, emlonyeni wakho wena ukhafula umlilo. Manje usebenzise umxosha umuntu. And uyohamba impela anyeke aphinde abuye. Ungaphethanga lutho. Khona amaphupho athreatenisha kangangokuthi uphuphe udla. Qapheleni bazalwane, uphupho udla kudlala. Okuyisona sidliso esibulala umuntu kabuhlungu. Kancane, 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 kancane. Asifani ke naleso uzosidla like practical, faka emlomeni manje. Ngikhuluma ngento oyiphuphayo. Phupho udla kamnandi. Mawuthi uyaphaphama uphethwe isisu. Mthi yabona. Okusho khona ukuthi bowudla ushevu wena ebusuku. Ungalindi. Thatha amanzi empompini uwakhulekele. Kuphuma kuwe ukuthi uzowaphuza noma uzophalaza. Ungalindi ukuthi uhambe uyothenga izinto amaviniga kanjena, imilotha. Manje mawuvuka, thatha amanzi wathandazele, phuza. Iyafa leyo nto, ibulawa yini masishane? Angithi isanda kungena. Uyiphuthuma wena ngalesikhathi ingakazinzi, ingakanabi, ingakabi nezimpande. Ungafuni ukuthi kuze kufike isikhathi soyohamba ama-treatment, kuthiwe khona into oyikhiphayo. Uzenzela wena manje ngalesikhathi samanje. Angazi noma siyazwana bazalwane kulento engishoyo. Uyabona mawuvuke wayikhuza, uzobunqobile. Umuntu nje ongasekho emhlabeni meke fika kuwe. Yebo ihlobo zethu zihambile futhi siyazithanda, kodwa ke zihambile. Makangabuya kutshela ukuthi asambe ngikhaphe akugibelisa imoto uphaphame. Kusasa nakhe futhi ufikile uthi mkhaphe, awuhambi nalowo muntu. Mawuvuka makungenzeka uphaphame usakhumbula ukuthi Phusheni uyamtshela ukuthi lalela sobani bani ungaboza la uzongilanda mina. Ungangilandi mina, ungisaphi? Hamba wedwa. Ngaleso sikhathi usuphaphe emuhleli, uyakuzwa usesekhona. Ngaleso sikhathi leso uphaphama usuke sesekhona. Kuthi hayi ngiphuphuza bani. Njalo nje uyangilanda. Why njalo fanele ufike uzongilanda ngemoto? Ungisa kuphi? Angeke asabuya azokulanda. Uzofika azokuvakashela kahle. Ayihambele futhi angazange azakulanda ngoba once wavuma wahamba nawe ePhusheni. Abanye abasaphaphama. Bayalala. Bese kuthiwe umuntu ushone kamnandi elele. Angithi ayibona? Kungekho nokushona kamnandi. Ulele. Kuthiwe ke ushone kahle elele. Uyamkhuza umuntu wakini. Makafika azokutshela ukuthi uyakukhapha. Ngiyazi ukuthi emaPhusheni abanye abantu abakwazi ukuwacontrola amaphupho. Omunye akakwazi ngoba ulele phela. Kunzima ukuthi umuntu umtshele ePhusheni kodwa abanye bayakhona. Uyabona mawulala uthandazile. Kuyakhonakala ukuthi umtshele umuntu ePhusheni. Yakhonakala. Manje la ekuvukeni kunamandla ukuthi ngaleso sikhathi ungalindi kuze kube semini kuze kuphakamela. Ngaleso sikhathi vukuhlale ngeyibona ukhulume nalesimo lesi osibonile wena mawulele. Yabona lento iphupha ngaleso sikhathi. Ngifuna ukukutshela ukuthi isuke yenzeka. Njengoba senze iexample yenyoka emnyama. Ngaleso sikhathi uyiphupha. Umuntu oyisitha omubi usuke vele phezulu kwensebenzo embi eyithumela phezulu kwegama lakho bese wena uyayibona lento ulele. Yengakho sithi mawuvuka nje ikhuze. Uthi uyoqhubeka wenze ezinye izinto ezinjengama treatment, mhlawumbe uyofutha, mhlawumbe uyemuntwini kodwa wena ubuqale wena la ekhaya. La ekuphupheni
ukuphupha kusibonisa i-direction i-future yethu ukuthi kwenzakalani ngalesikhathi samanje, kuzobe kwenzakalani in the future, kwayenzakalani in the past. Ayasidirect amaphupho. Uma ungasaphuphi, khathazeka. Asisho ke ukuthi phupha njalo. Phupha kodwa ungaphuphi njalo. Ngelinye ilanga uyalala ungaphuphi, ngesinye isikhathi uyaqeda amalanga ungaphuphi, kodwa ngelinye ilanga kufanele ukuthi uphuphe. Kodwa uma ungasaphuphi nje impela kukhona sekukhona ongasahambi kahle lapho. Ngoba amaphupho sisuke sixhumene noJehova. Uyakhuluma nathi ngamaphupho. Amaphupho siyalethelwa abantu basemakithi abangasekho emhlabeni, bazosiqaphelisa ngezinto. Kokunye kukhona bazositshela khona. Manje ke kuyadingeka ukuthi uphuphe. Ma ungasaphuphi, klinisisa Nkosi yami. Phuza castor oil. Chatha. Klina lo mzimba ube clean. Ukwazi ukuthi uthole amaphupho ngoba ayasidirector, ayasivikela. Manje bazalwane nami ngizoma la namhlanje. Amen.